Bingelele amete ingcwele bingelele abagcotshwa noNkosi amen. Ngijabula kakhulu batwana sisibini ngibone intsha ikhuluma ngoNkulunkulu amen. Sibhekeke kulesi sikhathi sothola inkosazana kwekokuqala enkosini bayinkonzo inikeza intsha kathi senkosi uthini bakuyinkonzo inabashamba umhlaba amen. Yasithi inkosi yomusa ayibuye izokwenziwa lapha phambi kwami amen amen. Kunento eyisikhathazile kulezo khathi kunamazwi ayikhulunywe ma umunye edini wakhuluma nje ngaleyo ndlela akhuluma ngayo lithi wathi uShembe abasekho abantu ubumba lokho abantu ezwini alisekho baye benqamleleke batwana benkosi bethi ke sekholwa sesihogweni kuphela kwakusha abantu masandela batwana besizwini okusikhathi inkosi yomusa uthola unkosazana bathi abadala babe khona bathi yakhuluma le ndaba inkosi eParadise iminyaka yo-1950 uSilanga Phoscott ithi Manazaretha ubumba lokho abantu seliphelile ezulwini ithi kodwa sekuzozala abantu abakhona emhlabeni akusezwakhiwa omusha umuntu ithi ngoba bonke abantu abakhona bafisa ukuphila kulobu ngcwele obukhona emhlabeni amen. Ithi kodwa into engidabukisayo yinye ukuthi laba abantu abahamba benamacala yibona abafuna ukuya kuqala ngoba baboshiwe. Ithi inkosi kanoqaphela Manazaretha ma ingane izelwe ithi kanoqaphela ma idlala uthi wehlukahlukene amen. Ithi lo wahamba enza ngabe uyobona lapha enganeni ithi lo ngalethi mayidlala ingane zizibeletha amahleza afika ihlutho amahleza wahlephula wathi kujela lapha ishayezi ithi nokwazi ukuthi kuzelwe isalukwazi sasiganga sasibulala ingane sivuke ngalengane wathi mayingane zikhanda ibaya zenza inkomo uqhamukelo akhathele yonke intalo kuvuka umuntu omumbi indoda eyiganga izelwe ngalengane. Uthi anoqaphela mana ithi nenze njani na kwakhuluma uShembe yonkosi uthi uvama yabo abantu emndenini nabo bayaziwa ngoba kubuye umuntu okude kakhulu wathi ngiyobamba imbuzi kwakusakhulunywa ngebaya labatwana benkosi kwakusenezibaya imizi yakhile nje ngeke ngabona nje ngibhekile ufika izingane enkosini uNyasi wezulu zizocelela ubaba wazo intethelelo ukuthi emndenini umndeni umkhiphe phakathi ezweni kaShembe yathi waloba wathi indodana engamhloniphi uyise ayibulawe lo uzalwa yithi lo samshane sibaye ekhaya azalwa sikhona kodwa uhamba isibaya sesingasekho simisele lokho zeze ingane zazobika enkosini yathi inkosi baba wena wayegcotshiwe sebenzela ubaba nomkhulu ngakho ke ngizonikeza nasi hambani nibeke nothi mase namandla nithenge ezimo nifake esibayeni nibuyisele zabaShembe bayibonkosi uthi uShembe niyothatha imbuzi nihambe ngesibayeni nimisele ingane nembuzi amazwi kaShembe la ngaphuma Phoscott bathola inkosi nithi kuye
umuntu sibani manje ithi ngawubazi yona mawazi ukuthi wena okulomntwana oyenzisa u1 no2 no3 lengane namhlanje sesiyakuthethelela namhlanje ngalembuzi sithi ke ngena ezulwini lomndeni sithi ke gezeka manje ube yithonga lihle phezulu kwalomntwana zonke lezi zinto ozenza namhlanje siyageza kuzo sithi namhlanje ayiphele uthi ushambe niyobona maNazaretha lezo ngane ngeke idinge ngeke iswele ngoba zobe sezimbethwe isidalo esisoliwe sabesazophila kabusha ibonkosi ngoba abantu abaningi abazalwa abantu abakhona kubonile lokho bantwana besezulwini sizizwile lezi zindaba Osho insizwa enye esikhula nayo uthi usheme bonke laba bahamba kambi nabahamba benze izinto ezimbi yibona abafuna ukuyaqala ubosho insizwa ngapha ngakithi sikhula nayo nje iNazaretha ayengalishovi iqupha ibe ngizolala ngiyakutshela engashaya ngiyakutshela sikhuluma uNkulunkulu ayibonkosi mayiboshiwe iboshela amacala u7 yahamba yafaka iqala kabusha lapha empangeni sikhuluma uNkulunkulu ayibonkosi mayifaka iqala kabusha uthi kwasekufika ikhehla kimi lathi ikhehla uyangazi mina uyangibona ayikwathi angikwazi into nje ngiyibona intombi yakithi yathi hayi mina ngusibani ngumkhulu wakho azangazi igama uthi bathi asambe sekhaya uthi ngabona ngihamba ukhuluma ngashema ukuthi uyadala abantwana benkosi ukhuluma ngashema ukuthi uyishiso phela yasezulwini amen uthi uJesu uthandazane lithi umbuso wakho mawehle intando yakho mayenziwe kuphi emhlabeni njengalokhu yenziwa ezulwini amen uthi sahamba ekhaya sahamba uthi mase sizowela umfula solele ekhaya uthi sijikela lelikhehla sakudla uthi masigudla umfula ngabuza ukuthi indaba singayikhaya naphi ekhaya ngaphesheya uthi ngahamba lelikhehla uthi manje ufika umfula la ujika khona nje engoqweni ngaba ngithi ngiyintaba ma umfula ujika kuba nengoqo engamawa engamadwala nemfanti phakathi uthi la selithi elikhehla mina ngihlala la uthi ngabuza ukuthi yinda uhlale lapha ekhaya kulapha ngaphesheya umvuzo wamuwela abakhuluma ezizindaba uthi ngabuya mina emsebenzini ngafika ekseni sengishila ekhaya ukuthi ngiyeza bangihlangabeza ngeenkabi emakhaya ke umgwaqo engakandi kakhululekithi ngeke ngabona umuntu mina ethathwa ngehliphi okwenza umfula ukuze athole iambulance umthathe umse eclinic noma esibhedlela
Ngihlangabeza izingane ngesiphi uthi lokuna yonke impahla engangiphethe. Uthi ngase ngihamba sengiyakumngani bami uthi hayi ake ngiyoshaya ishameyane. Ngapha ngithi kunotshwala nje ukugaya ukuthiwa ishameyane ngapha kuhlabisa. Ekhaya kulapho bahlabisa abathola inkosi angisazethulanga. Ngumgilija mina wahlabisa ithula sizwe. Sengilapha nje duzana. Amen. Uthi sathi sashaya ishameyane bephuza utshwala kuthiwa ishameyane. Waphuza uthi la seliguquka lizulana. Uthi alilina nje selivese kade linile ngasele umfulu siyangenisa. Uthi mangithi ngizowela la ngizamukela phela ngekhaya. Uthi ayongithatha umfulu. Uthi wazongiphosa la. Uthi ngavalele lezi ngodo zonke zangihlephula. Uthi ngalokho uthi umphefumulo wazi waphuma ngile. Lokho ngahlala khona. Uthi uzophuma kanjani wena la? Mina ngaphumile la. Uthi wapha mkhona lapho wayesefona ejele kuyafona. Wafonela ubaba inkosi yeselinda uJune. Baba kufika umuntu uthi baba usibani lo. Ngiyamkhumbula. Ulamana nobaba wami hana ngumphakathi nomdala. Wayesebenza eGoli. Wathi uyabuya. Nempela wafika impahla abuya ngatholakala wacingwa waze wazilwa. Wathi hawu kanti usibani uye lo fangane yamejele. Ma ethenga imbuzi enkosini unyazi lwezulu. Luthunyazi lezi ngane zokubeshaya abantu nje akasashona esejele. Uthi uye la umuntu ozingane zakushaya abantu. Wahlalela uzophuma lo yana ejele. Uyezwa? Babuya nini ejele ngolesithathu. Enkantolo uthubekela enkantolo. Beningcorrect enkantolo because bengidideke lezi zinto zomthetho angizazi. Obengela manje. Lahlunyazi ngolesithathu uzophuma. Wathi lalela. Lo baba wakho uyena wezizingane zakho ziphuza utshwala amazonyazi. Wathi lo uzophuma yeke utshwala. Lo uzophuma yeke insango. Wathi ke futhi uzobona ngoba kuqale lo uNkulunkulu. Wathi uzophuma ganwe. Wathi wakhe baba akasebenzi njengoba boshiwe nje akasebenzi. Wathi baba kusho mina ngithi uzophuma ganwe. Okay sona namhlanje umkhiphe yazi namhlanje ukuthi lo umele ubaba wakho lo wahambayo. Khuluma uNkulunkulu bathana benkosi. Amen. Nempela yahle insizwa ma khuluma ushembe umuntu usejele. Uthi uzophuma ganwe. Akasebenzi baba wathi ngithi uzophuma mina ganwe. Ayeke insango. Uthi futhi maye ayekwa uye bonke bazoyeka. Maye uyena utshwala bonke bazobuyeka uzoganwa futhi bonke bese baganwa ebonkosi. Usushembe. Hayi batwana benkosi khuluma uNkulunkulu. Amen. Hayi sikhuluma ngonyazi man. Ukhuluma umuntu oshiwe. Uyafona hayi ubaba uthe inkosi kusizophuma. Wayibala zonke lezi wathi kodwa ngithi ngoba ushembe uNkulunkulu uyadala kuzokwenzeka mntanami. Nempela waphuma abatwana benkosi. Wakholwa umuntu washembe. Wakholwa. Yayikile ujuluke leyansizwa manje isikhathele ukushanga sibhakela eqhumza ngekhanda. Kanti ayizenzi. Amandla umuntu ohambe kambi ofuna ukuzophila naye agezwe azothamela lokungcwele obungaka obukhona emhlabeni. Amen. Nempela yaphuma yaganwa abatwana benkosi. Yahlangahlanganisa nje hawu sasibona uye madoda uyaganwa ngempela. Yaphinda yaganwa bavele bathukuthela nabafo baganwa. Ingwendo zingena sengikhathele nokuhamba nomcimbi ihlobo zami. Hayi kuhle abatwana benkosi. Bathi abanye hawu wenza ngani? Ngithi mina uNkulunkulu. Shembe batwana benkosi. Athi ushembe okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Kodwa ukukhulula emhlabeni nasezulwini kukhululiwe. Uthi umuntu baba lapha emandeni
awusencishe ngasho uthi ngaganisa ingane mangiganisile ingane ziyabuya uthi angiphatha kambi lento ukuthi sengihlezi nekuyicala abantwana benkosi ukuthi ukhiphe ingane ukuhlale nenkomo uhlale ngayo futhi ecela isikuthi uthi kodwa ngathi mangiqhamuka nje ngihambela ngiyodwendweni oluthize ebusuku ngo9 uthi mangithi nje ngiyanqamula ehlathini sengiphuma nangu umuntu uthi manje ngiyakubona umuntu akubani umdadewethu uthi azakhulumela lutho uthi lashaqe ikhanda uthi ngahamba ngabheka phambili ngaze ngangena ekhaya umuzi ukuthi dadewenu kanjani kini ngoba wagana umvuzo wamwelwa abakhuluma ezo zindaba uthi ushema nawo qaphela uma ingane izelwe niyenze isiphandla abantwana benkosi ukuze leso sigalo noma besinjani esizelwe nayo singakhulumi kambi phezulu komntwana simthathe simfake emahlathini kanti mayenze isiphandla sikhuluma into eqondile uthi bese ningayiyeki njalo manazana ukunikela ibani ithi inkosi ngisho umngane wakho kade uhlala naye uyamnikelela nje abantu Nkosi wakhona usibani bani angihlala ngokumfowethu sowedlule emhlabeni Nkosi ngimokhelela ibani nakho umnikelo yayisibuze ngisho unkosikazi ngakho ukuthi ngoba nani naye la eParliament imazi ukhona nokumnikelela ibani ithi inkosi ibani zakho ukuxhumana phakathi komuntu noNkulunkulu ukuthi mangabe umuntu esebunyameni uthi ngilozi imfikile imnikeze isibani eze nesibani afaka kubona bese khuluma ulimi olukhulunywayo oluqondile angakhulumi kambi uthi ngahamba ngocela isiguqo asekuthiwa isiguqweni hayi uthi adona engaganile amana siyaprofeta abantwana benkosi hayi lokuyithuna inazi prophetic challenge vele likhuluma ngeke kuphela bafika lapha ngithi emzini waMakhathini ngapha kwaMhlabisa sushintsha amanqoba amathathu kuphenduke omunye umndeni eThekwini awuzaphelele insizwa kwazothandaza kwenziwa kwakusenziwa imvuselelo ngekhathi ephambili kwasekuthiwa abacela abantu nomndeni awuzucela wonke kwenza abantu bakuloya mndeni bakhala bathi sinenkinga sesishintsha amanqoba leli esikulona selesithathu sikhuluma ngoNkulunkulu bathwana benkosi leli sikulona lesithathu kwathiwa yini uthola yini lokho bathi abazi kwathiwa sambeni siyothandaza khona angabona ihlala ukuthi sikumisa umuntu mina ngoshembe bathwana benkosi ithi inkosi manje ithandaza ngoshembe lingaziyi ithi noma niqinise amen ushembe uhlale khona nani nifunge nithi namhlanje ukufa siyaxosha ngoshembe ibonkosi makufika lapha kwathiwa namhlanje sizothandaza sethu ushembe ukuthi akaxosha ledimoni eshisumuzi ithi maku isidalwa umuntu owahamba hambi uzokhuluma nomuntu wasekhuluma indaba yodwa abantwana benkosi wakhuluma indaba yentombazane yayiphuma impethu lapha kwaDMlazi yafika zothandazela wanquna wathi hayi namhlanje yaxosha idimoni kanti unina wayesonta lamasonto ashisa nayo kuneyitala phela zamasonto washiswa wabuya ngolesine kathi inhlansi uthi ifile ngeSabatha ntambama wathi mntanami njengobudlwa zimpethu yimi manje nginecala ukuthi uNkulunkulu wenza isivumelwano sokuthi umuntu odliwa impethu nentuthwane mina ngashiswa manje ngisho kuwe hamba uyonginekelela ehleni umdelele ethelele inkosini enkulu uthole nkosazana bavele bakhala lapha kulomuzi bakhala inyembezi lapha kulomuzi kunywa le ndaba bathi ke laba mayikhalisa lokwazi ukuthi akukhuluma ndodana omdala bathi ubaba wethu wanukwa lapha kule ndawo wathi uyathakatha base bamshisa nendlu lapha kule nqoyi nendlu yakhe ehlala khona bamshisa khona ithi into alisuthawu manje ke akulo aliki idimoni elishisa umuzi nenze njani umsusa umlilo basho izabake ezabantu ezenziwa ngabantu
Sisikholelwe izaba kakhulu. Sukumnandi mayiNazaretha ngoba yonke into yakho ekuncinzayo uyashemba ebonkosi. Ushemba afika kunikeza indlela eqondile. Babala zonke izinto bathi namhlanje ushemba uyeza inkosi uthona lokuzana yayize emakhosini 2005 eyayi emakhosini. Kwathi inkosi yeza lapha hlanganani nomndeni hambe nemnikelelo baba ngoba uyena ongena nomlilo phakathi kwelikhaya. Noma ningakhapha usazosho umlilo. Kodwa namhlanje sithi ngoshemba angaphinda usumuzi nihlangane nina nihambe nomnikelelo. Awuphindanga washo umuzi batwana benkosi. Wakhiwa umuzi wayisiphili. Lo wambohlalele ingane kwemzini, wambohlalele udadewabo. Udadewabo waxabana lapha emzini bayazika abantu abaganiwe. Nabendile ukuthi uma umuntu onile ekuthiwa ahambe eyolanda inhlawulo. Bathi laba obaba bakhe lo hayi sodlala ilambi lezi sifuna ukuthi inkomo yethu shepherd ihlala phansi wena nkosazana kaNozibani bani ehlala phansi. Wahlala phansi aze afike usuku lokufa. Umuntu wabulawa la ekhaya wakhishwa ngebhokisi. Bamthatha bamngcwaba ensimini. Manje ingane ziphuma zikhishwa ubeletha kuzo lezi ngane ahambe ochitha umendo. Waletha wahlangana nabafowabo naye eKhatholika hayi mina ngiyona inkosana. Kwathiwa wena uNazaretha. Mawuyinazaretha ukuyisibani, mawuyisibani zonke inambuzane ziza ngakosesibanini nibona. Wakhipha inkomo bahlangana nabafowabo bahambe bohlala. Uthi ngabona kufika indoda yazolanda le, wakufika imoto yazolanda lebhokisi. Uthi ngahlala manje ngikhululekile. uNkulunkulu amen. Ngalo mazi ngisholo ukuthi angihlabelele kodwa lokho sicela tethelelo lapho. Lawo mazi nje amafishane asezulwini ngiyacela uNkulunkulu awandise. Abe makhulu abe phakathi kwabantwana abangcwele konyazo lezulu. Amen. Nkosi busele kuzwile.